kubonakala ukuthi iyiphi indlela ke angaphila ngayo ke engamphilisa sazi nokuthola ke imali ama grants lawa aqhamuka kuhulumeni so ke kunzima kakhulu ke mntu ngikusendela ivideo ebusuku umuntu ngakuzokhala nangu sisuye lo le video lena ngiyibonile le video engicawuthi nabantu basemzansi babeyibona bazomangala ukubona ngendlela okwenzeka ngayo and mina kuNkulunkulu omkhulu kuneyimangaliso ke nokwenza kwakhe uma ubuka le ndlela ubuka lesasimo lesiyana kodwa bese umbone saphila enjena umuntu uNkulunkulu nje mkhulu entombi yakithi and siyabonga nje ukusinda kwakho and ongithusayo ilona wagijima wabalekwa ngasemotweni owuhamba naye noma udriver ngendlela abaleka ngawubona kahle ukuthi lo muntu ubaleka uthukile ngendlela ayibona ngayo lento so uma usulapha ngaphansi ubani okukhiphayo ngendlela ngabona kwenzeka ngakhona umlungu yebo sisi wakhishwa umlungu nomuntu khona babonakala lapha kuyona ivideo lapha balapha sanibingela emakhaya kuphi nakuphi lani khona nibela umduduzo wamkhona zivela kwenhlangano ithuleleni angihambi ke ngedwa namhlanje ngihamba neThemba Njilo Foundation angumlungu inkonzo eceleni kwami namhlanje kusuku olukhulu iMandela Day singapha ke eMaritzburg eFrance la sobona khona umndeni wakaMadigwe okuyibona ke ababesicelile ukuthi size ngapha sizoba bheka ngesimo abakhala ngaso kodwa ke bazosilandisa mlungu ngiyabonga nje mntu nginibikele lonke babukele ekhaya nanonke balandeli bethuleleni neThemba Njilo Foundation siyanibingelela ngosuku olubala kakhulu kuyiMandela Day mhla ka-18 la sithi khona ke asiphume umkhankaso ukubona ukuthi singashintsha kanjani impilo zabantu so ke iThemba Njilo Foundation sijoine ithuleleni organization kumkhankaso wabo usungula namhlanje siyabonga mlungu namhlanje singapha baba sekubingelela mfethu yebo sanibona siyaphila ubani igama uGodfrey Madiko okay sawubona sisi yebo sawubona siyaphila njani siyaphila njani igama bani sisi nokwanda kanuni okay sajabula nazi mntababa usewasithinta baba yebo sengeke nganithinta mayelana nodaba sinenkinga ngalo la ekhaya oshuthi uma weingane wahambe emsebenzini wangabuyi kwakuthi makudlula isikhathi ke sokuthi akabuyi ngase ngizama indlela ukuthi ngizama ukumthinta ngoba kwase kushayina isikhathi sokuthi mangabe ephuma emsebenzini edrobheni sesidlulile ukuthi udraga sedrobheni ngicela phumseleza mangisuka ke ngifonela ifoni yakhe ngilokhu ngiyifonela igcina ibanjwa umunye untombazana abasebenza naye athi naye akezwanga kahle uzwe kuthiwa emsebenzini engathulimele wayesebona ukuthi ngcono athatha ifoni esikhwameni seyinto zakhe wazishiya izinto zakhe emsebenzini akuthi ngoba usebenza khona nodadewabo omdala kunaye khona emsebenzini ngase ngifonela kubo ke ngifuna ukuzwa kubo ukuthi bazwile ngalolu daba ngathola ukuthi nakuba bazi ngavuka ekseni ngalelo langa kwakuzovula ingane zibuyele esikoleni ngavuka ekseni ngalungisela ingane zihamba za esikoleni ngahamba nami kunetoho engangibamba kulona khona emkhondeni ngaya khona etoho nafe ngabachazela ukuthi cha ngeke ngikwazi ukusebenza namhlanje nesimo esikanje ngingasizwa kahle uma weingane ufuna ngiyobheka ukuthi kwenzalani umlungu wangidedele ngiye khona mangifika khona ayikwathi ulimele ngempela use-ICU sengibuza ukuthi awayi pho bengasifoneli basitshela ukuthi unanga umuntu uselimele bathi nabe besadidekile nga-understanda lokho ngasuka bangitshela ukuthi kusiphi isibhedlela ngahamba ngaya khona kwakuthi kuse-ICU akakwazi kwakwenza lutho nje umuntu osathula kwaqhubeka isikhathi waze kwabeke uba right tema-ke eqala nje phaphama eba right udadewabo wafika ephethe i-uniform ethi kuthiwa emsebenzini akamlethele i-uniform elimali engagqokile i-uniform ephelele yasemsebenzini ngoba bengakayiniwe manje sebezomnika i-uniform esesibhedlela dokotela engakasho lutho ukuthi kwenzakalani ngaye ngathi mina cha le uniform mina ngeke ngiyithathe ukuthi ize la endlini bona bazokhuluma naye mayesephumile emishinini lana yonke into yakhe yasemsebenzini utheme ephume esibhedlela waphuma kwaukuthi abakubo bathi ufuna yekubo wathi yena cha ufuna ukuze einganeni zakhe ngoba manje ingane zakhe zinami
sonke lesikhathi ke sesibhedlele ngehla ngenyuka ngejubane every day ngenzela ukuthi ngifike ngikhulume naye ngimenzise ne-voice record ukuthi ngifike ngizwise ingane ukuthi uma weza unjani. Lo mdala ngama weekend bengiya naye ngoba yena obekwazi ukungena lapha ehodini sigijimeke naye the sekezophuma ngakusasa kwayima kufika umuntu obaphethe emsebenzini ethi uzombheka esibhedlela ezophuma yena ngakusasa afika ambuza ukuthi kunemali esinika usisi wakhe besithe ayiyobheka izingane ifikile leyo mali. Ayisethe cha leyo mali ayifikanga ngoba usisi wami akasho ngoluthi ubabwe izingane zami zinobabwazi uhlalela every day. Kathula ke lapho theme waphuma abuye ezendlini mebuye ezendlini kwaukuthi nasesibhedlele alikho iphepha ababemnikelo lokuthi makuphela lamaphilisi akaphume nawo uzokwenza njani. Nikezwe nje iphepha lokuthi uyakhishwa. Buyele esibhedlele ngiyobuza ukuthi kwenzakalani ngize ngifune nodokotela ukuthi muphi udokotela kufanele amsayinele medication. Lo dokotela wenza iphepha elokuthi medication ayiyothenga. Ngahamba ngayithenga mina for 2 months ngiyithenga mina medication. Lo 2 months mangifonela umlungu wabo ngimtshela ukuthi no naku nginenkinga manje medication ishaya ekhukhwini lami. Manje lo muntu yanti kufuna ahambe nefiza akakwazi ukuhamba ifiza ngoba manje nivele nanqamula umholo akaholi nitheka kayohola kale. Ay umlungu wavela wangifonela wangitshela ukuthi nje angihlehle mina kulento angisebenzi kakhe angiphume kuyena. Futhi noma ngingathi ngifaka abameli bami unemali yena. Ay ngathula ngithe ngisathule kwafona umunye usisi olindiwe Sithole wafona wathi efuna yena umama. Ngathi mina hayi nanga ngafaka ifoni loudspeaker. Wayesethi lo sisi nayi iclaim number akathathe le number ahamba yeka labor. Ngampela savuka naye saya khona ka labor. Masifika labor kwathiwani wathiwa apha amaphepha. Kwayima eyake emsebenzini bethi emsebenzini ahambe yedwa ngikwazi kumphelezela meya khona ngoba abelungu bakhe bangibiza ngephara uScotteni yonke lento. Ngase ngihlehla ngathi engikwenza asho ufuna ngikwenze ngala iceleni make yakubona afuna yedwa. Naye bagcina bemxosha ukuthi ngaliphi angazanga. Bathi angabuseza kubona yonke into ayidingayo akakhulume nommeli wabo uLindiwe Sithole. Lo Lindiwe Sithole masimfonela kuyimanje kwenamhlanje inamba zethu bezingangeni masimfonela makwenzekile yathuka ingena athi uzobuyela kuthina masimchazela ukuthi no labor akasamkhokhela wamkhokhela once uLabor. Since lesisikhathi imholo wakhe uvaliwe usahole kanye akaholi lizonke lezinye inyanga akaholi manje siyilandeleke indaba ka Labor uthi wayi manje engakhoni ngoba usahola kwi-compensation dokotela akaqedi. Abasemsebenzini bamnikeza amaphepha bewabhale wrong besayine wrong ukuthi ufile bathi akahambe nawe ka Labor bamnika amanye amaphepha uthi hamba ubacela ukuthi abagcwalise lamaphepha agcwalise la nala bagoloza basemsebenzini. Manje bagcina amaphepha esendo ubani ka Labor esendo Lindiwe Sithole esewasendela uLabor sebengasaniki yena ukuthi abone ukuthi basayine kanjani. Wahambisa ke lamaphepha lo Lindiwe waqeda sathi masiya ka Labor safika sathola ukuthi ayithiwa seku right balento zakhe bayifaka leyo mali abayifaka it was last year August bayifaka leyo mali emva kwalokho kuthema ukuthi September yangena imali enyanga eyodwa futhi yasinqamuka kanjalo. So lokho sigqiqa inyanga nenyanga mebuya kudokotela sihambisa amaphepha namanje kwathiwa kunemali erejectiwe etholakala ukuthi rejectekile imali engene ngephutha. Kwaqhamuka omunye umama nje singajwayele umbona lo yamfowethu lo yayamsiza mayelapha ka Labor yathatha amaphepha photocopy ambuyisele nakambuyisela kona athi wafayile computer wabuya nomunye umama wathatha amaphepha onke wabuya nomunye umama. Samchazela ukuthi udokotela uthe lo muntu umuntu ongeke asaphinde emsebenzini njengoba engakwazi ukuzisiza efakwe insimbi imlenze yombili naseqola akakwazi ukuthi ageze einyawo. Okunye akakwazi ukuzisiza iwashi ngezingane asakwazi ukuyiwasha kodwa ukuthi mina afuna ngiyiwashe at least ngimshiye mhlambe ke sekuyiyakazeneka kuphela. Ngiyabachazela lo kwathi udokotela cha wabhala amaphepha udokotela amaphepha akawabhalayo udokotela bafuna nokwathatha Labor lawa akabhale ngesandla
elokugcina nje lalenyanga udokotela elibhalwe udokotela elijwayele elifanayo nalawo bajwayele kwathatha bavele baliphikisa bathi ngeke balithathe ngesimo sedate ebhalwe ngesandla ukuthi ayiqediwe ikhona idate ebhalwe ngomshini ekhombisa ukuthi le date la ifakazelana nayo le bavele bathi akabuyele kudokotela udokotela eseyozambone ngoSeptember masithi alandela nakale ibhayiki into eright abamtshela kuthiwa akaye emahhovisi kaPrim nakhona sakade sasifaka isicelo ngabo February hayi lokho esifike kwazi ngabe kuphazamisa indaba zamavoti nakhona singakatholi ukuthi kwenzakalani manje sasithathe sicela omunye umfowethu ekuthiwa uHanda masilokho esizwe silalela iRadio sizwa ngothuleleni sacela omunye umfowethu ekuthiwa uHanda waKandlovu oyaye naye asiza abantu abaxhumanise naminyango efanele la mabenenkinga wathi lo mfowethu hayi no nomfowethu engizonixhumanisa naye wathuleleni ngoba uyena wasisendela inamba wathi le number lokho nje kancane athi mfowethu manje inkinga yami nami sengize ngaluza ifocus ngaphelelwa ileli toho labe ngizama khona ufuna ngibe sendlini ngisize lo muntu esifazane fanele ngipheke fanele ngiwash fanele futhi mangabe kudingakala ukuthi kubanjwe into esindayo mina kufanele ngibe ngila ngibamba leyo nto manje bona emsebenzini make yakubona bathi bakhulume nabantu bakubo uma wakhe uthini uthi mina ngamtshontshe esibhedlela ngamtshontsha kanjani esibhedlela uma wakhe ngoba yena waya wakhuluma nabo emsebenzini mina iaddress enganinika yona iyakhombisa ukuthi ayifani yadadewethu ohlala ekhaya mina ngihlala kwami nginomuzi wami why nixhumana nabantu basekhaya ngoba umuntu ekufuna nixhumane naye makuthiwa nginenkinga ngimbhalile phansi emaphepheni ala emsebenzini bavele bamtshela ukuthi ngeke bona baxhumane nesikhotheni iphara isidakwa nje sento ngase ngithi mina ngibuza kubona udadewabo ukuthi ngingazikhulisa kanjani izingane zibe ngaka ngakhe nomuzo kanje ngoba ngiyazakhela ngezandla zami la ngakwenza kanjani lokho uma ngabe ngiyiphara ngazikhulisa kanjani ingane ase ngithi ngoba labelungu shothi manje babona ukuthi shothi yonke lento bayenze kumuntu ohlala nephara ngicela bavele bahle ngcono ngeke ngizame indlela ngoba kuyimanje la endlini njengoba nami ngingadohoza kuyabheda kuyimanje nje bengifanele ngiyokweleta impuphu omunye umfethu engikweleta kuyena kuze kufike ihlobo lokuthi ngoba ngine brush card ekuyiyona engizama ngayo kufike ihlobo lokuthi ke ngikwazi ukuthi ngizame ngemshini loyo. Okay, hey. Lo. Lo sis. Ngiyaluzwa udaba abantu basemzansi lunzima kakhulu uma ulalela indaba ubona nesimo ngendlela okwenzeka ngakhona bese uthola ukuthi ke abaphathi bakwazi ukukhuluma kanje bangakwazi ukunakekela umuntu ngoba kufuze ngabe bayamnakekela kuze kube sekugcineni kubonakala ukuthi ngiyiphi indlela ke angaphila ngayo ke engamphilisa sazi nokuthola ke imali ama grants lawa aqhamuka kuhulumeni so ke kunzima kakhulu ke mntu ngikusendela ivideo ebusuku umuntu ngakuzokhala nangu sisuye kwale video lena ngiyibonile le video engicawuthi nabantu basemzansi mabeyibona bazomangala ukubona ngendlela okwenzeka ngayo and mina kuNkulunkulu omkhulu kuneyimangaliso ke nokwenza kwakhe uma ubuka le ndlela ubuka lesasimo lesiyana kodwa bese umbone saphila njena umuntu uNkulunkulu emkhulu entombi yakithi and siyabonga nje ukusinda kwakho and ongithusayo ilona wagijima wabalekwa ngasemotweni owuhamba naye noma udriver ngendlela abaleka ngawubona kahle ukuthi lo muntu ubaleka uthukile ngendlela ayibona ngayo lento so uma usulapha ngaphansi ubani okukhiphayo ngendlela ngabona kwenzeka ngakhona umlungu yebo sisi wakhishwa umlungu nomuntu khona babonakala lapha kuyona ivideo lapha balapha South Africa ngicabanga ukuthi yayibona ivideo nansi futhi neyibona ukuthi kwenzakalani sisi lapha elimali emsebenzini kabuhlungu umuntu esifazane lo njengoba nje sibonga uNkulunkulu nangisembona komanje uyakwazi ukuthi ayihambele ngenduku but uyambona ukuthi usupportiwe naseqolo ncese dadewethu no bengizothi mina nje iba nesibindi sibonge nje ukuthi usaphila
so ke amacebo nje azozidala ukuthi ukwazi ukuphila uphile futhi nje impilo ezokwazi ukuthi ukwazi nezingane zakho zikhule ngendlela futhi kufanele zikhule ngayo. Sibonge ke nokuba ke neqhawe nanti eduze likwazi ukuyigijima indaba yakho noba ke ngeke uze kube lula iqiniso lethu ukuthi ngeke uze kube lula. So bona isiphetho sakho kodwa ngeke uze kube lula kodwa ke njengoba lokho ephushile nje ngithi nje mina phusheke angakhathali. Kuzokhulumeka sasa. Inkampani obusebenza yona ingama la. Extensive waste. Or Nqoqo Dodi. Yeah. Ubusineminyaka emingaki usebenza yona? Unyaka mhlawumbe 7. Uregistiwe. Ulimala vele on duty. Akuwona umsebenzi wami ukuthi lo wami lunguhlaza. Umsebenzi wami kusothi iphepha. Yebo. Manje bayinika umsebenzi manje uzoqoqosha emsebenzini. Yebo. Ngafuna ukuthatha lo msebenzi lo kuwona umsebenzi wami ukuhamba ngemoto. Yebo. Ngoba nangabelela ngangisala ukuhamba ngemoto ngikhathele nje emzimbeni. Yebo. Kuze kusenzeka lento. Nomzimba wokutshela. Awutshela ukuthi khona into ezokwenzeka. Awubungaphuma nemani yoqoqo Dodi ngaphandle. Angiphumi ilokhu nje phezulu iphepha libhale ukuthi ngisothi iphepha ngaphakathi. Kodwa ngalo lasuku ethe phuma uyoqoqa. Uyangithatha nje ngihambe nemoto ngihambe nezikiphu lezi ngiphinde ngiyokhu nje ngoba usuke kusabisa esithi mawungafuni ukwenza lo msebenzi uyakuxosha. Nawe ukuvikela isinkwa sezingane zakho uzoqinisa. Ngoba akukho lasibika khona nolebhe yafika ufike e-office kusho ukuthi abagwazela ngezithini ukuthi azosibuza ukuthi ikhalo zenu. Senza kanjani? Uma ungathatha mhlawumbe usibeke uma usakhumbula uwiswa yini lo mgqomo noma khona othinta igiya lapho kwenzakalana? Ngiyacanga ukuthi wathinta. Ngoba akajwayele naye ukudriver leya moto leyo. Idriver owangaphandle wayengekho yena ekubo. Nobabili aniwazi lo msebenzi ujwayele? Akawujwayele naye lo msebenzi lo umane athathe lo mbane efenini. Yebo. Athi akadrive imoto makusuke kungena ikholo ukuthi aseyolokhu ukholeni. Athathe lo mbane athathe mina. Nangalelo langa ngiyala futhi ngithi ngeke ngikwazi ukuhamba. Athi yena ishiya wayengekho ibhosi kusho indiya leyo. Bagijime bayongicela endiyeni ngithi mina ngeke ngikwazi ukuhamba nalo mqomo lo ngikhathele namhlanje. Ilokhu nje yafonela umlungu wethu akekho la wayiphumile. Afonela umlungu wethu afike kumina seke ngithethisa leli indiya leli athi kuthiwa shiya lapho uphuma uhambe mawungaphuma uhambe kushuthi uzothatha into zakho uphuma ungesazi uhambe. Ngibe sengigibela ke mina emotweni ngihamba ngiqeda kufika futhi ngifika ngenye imoto esicollecta kuyo amaphepha. Sekumele sithathe lo msebenzi siyokwenza ubhemu futhi. Hayi ngigibele kule moto le. Mangigibela igazi lami likhathele. Alivumi nje namhlanje. Mayifika lapha lo bhemu lo ugcwele kwakwenziwa lapho ilokhu cement lokho okuxovayo. Yes. Ukhonkolo. Kuhlanganisa ukhonkolo namanzi konke nje kuhlangene lapho uyasinda lo lokhu njalo kufanele ukuthi uthathe leli veni leli ngoba uyasinda isindo sakhe. Udinga itruck. Yeah. Mayifika lo khunjana sime lapho kuphume umlungu wakhona. Umlungu wakhona aphuma akasitshengiseke. Iqale lo ayikhiphi inketanga likhiphe ngapha ngaphansi. Mina ngidonse lapha ngaphansi masemvelile. Yeah. Ngagcina ngibambe kanje inketanga ukuthi kwenzekalani abangasazi nokuthi kwenzekalani ngoba kwaphela nje kumina. Umnyama amehlo. Nje ngithi kwaphela mina kanoma ngaquleka noma kwenze ngoba isisu sabhastela khona lapho. Yes. Nkulunkulu mkhulu. Hey. Nenhlanhla enkulu noma uNkulunkulu mkhulu nje. I-footage le camera yakuloya umuzi uyini lena? Umuzi. Uyithola kanjani because ngiyabona nje tatla ukuthi uNkulunkulu nikwazi la footage ifike ezandleni zakho because ngabe njengamanje angithi ifihlekile. Ilo mlungu lo wayengisiza lokho efika lapha lasasethatha khona ubhini. Yebo. Lokho efika lapha esibhedlela ngilethela ukudla ngoba umlungu wamangezi wangisa nje esibhedlela azangavele. Lahla nje kanjalo. Lahla kanjalo nje. Hayi uma uthi kwaphela kanjalo and babukeli uma uyibuka mina ngangithi ngeke ngiphinde umbone umuntu ufana nawe wangena ngaphansi kwala ndoba kwanje lapha kwathi nya wabona udriver segijima naye waphelela njena eish
siyabonga khona. impesheni ehola udokotela akaqedi ngithanda udokotela akaqedi udokotela lo akasasa wasibhedlela esibhedlela okay isibhedlela sihamba isiphi isentence akusebenzi muntu le ekhaya manje akekho osebenzayo nje ney'ngane nazo zihlubule nje iyunifomu yesikolo nje kwakuyimina ayisebenza yeah mhlawumbe usushadile leyo uzofuneka ukuthi usondele especially entweni zey'ngane nje kanje manje niphila ngokucela ngokukweleta besiphuma ukuyocela manje impuphu yande benifona nithi niyaza beniphuma komunye umuzi ngaba ngiyocela impuphu bazoyipheka bazoyidla manje eyi wezweni sakhile azokwanzima mlo Du angazi uma ke usuqedile ngoba siyayizwa indaba. Ezithemba nje lo foundation ngicabanga ukuthi Du uma bekhala abantu bathi gxothi enebalambela khona into abayidlayo ekumele ube khona umuntu into ayenzayo. Kuthi noba ke belindileke nobo social development nobo whoever ongeza kodwa kube khona abakudlayo. Mawuza abantu bahambe becela and bazogcina beyisidina emphakathini kokomakhelwane bagcine kwaleyo nto ibalimaze emoyeni nje bokusekhona. So ke usuku namhlanje nje usilethelana and usuku la Tata iMandela Day. Ezithemba nje lo foundation ikhona igrocer esithathu sokushela yona sinishela yona ekhaya qhawe lami nikwazi ukuthi nezingane nikwazi ukuqhuba leso sikhathi nibode kwenza kanjani. Nama uniforms oke ngithola ukuthi bakuziphi izikole nodina abashoda ngayo. Mhlambe sibone ukuthi yini esingakwazi ukuthi sibasize ngayo ukubonakaleka ukuhamba kwesikhathi ukuthi kwenza kanjani. Yilokho ke engicabanga ke singakwazi ukubasiza ngakho. Ngiyabonga Mlungu ngoba ngiyazi nje ukuthi ngithena uma ngithinta ngoba simithize lebusuku awuzange unanazi uthe nje ayeboshwa nemizatela sigcome sishone khona siyabonga nje Mlungu ngiyabongela kakhulu futhi senizwileke ma senizwileke ukuthi ithemba nje foundation ithi izoninikani namhlanje siyabonga kakhulu baba ngoba sesiphelele nangamathemba ngehlobo washo ngalo nje ukuthi soqeqa ama-ofisi sesidele ngoba yena unemali lento yini labor uLabor nawo ayisemgqiqi kangangokuthi nje amaphepha bawafuna ukwathatha amanye lawa abebhala ukuthi kumele abhodarishwe ngoba umuntu ongeke asakwazi ukusebenza nomdokotela engaqedilayo kodwa bambhodarishe. Mhlawumbe safuneka sesiwuthole nathi yabo ukuzochaza mhlawumbe lento yokuthi yanqaba umqashi ukusana amaphepha ukuthi waziningi ikhali njengalezo bathi ke ungazi mhlawumbe ukuthi ikhona kuphi okuyikhona umqashi anqaba ukusana amaphepha ngalaka Labor bathi sifuna iphepha lokuthi yini bengakwazi bona uLabor ukusususe kumqashi ubize umqashi ukuthi akeza azosana amaphepha njengalawo bathi ke ngicabanga ukuthi ke sizoke sizama sibathole nasibalethe ukhosini bake bazochaza ukuthi iprocess ihamba kanjani. Hayi nganza kwethu siyabonga. No siyabonga ake ngicela ke abazongibambisa ke lapha emotweni impahla futhi ngaba enye into ke kumele sibongeke kulomndeni esicawutene izonisiza abantwana ningaba discourage ningabatheni amandla lezi zinto abazenzayo zibalekile and zizohamba zinisize nabo zibasiza uqobo uma kukhona othi wakhe igubhu nikezeni umdlandla azakhe igubhu nezikhumba namakhona ngamba khona ngithola izikhumba ngoziletha la ekhaya njengoba sebeqala ukwakha nje ama-craft laphana benza into enhle izizwe le nje ubona bakha amaselula nani sengeke ngixoxe nabo baqala beno-13 years 12 years umuntu ethe khula iselula into adlala ngayo njengoba sebegcwele amadolobha ethu njena yinto abakhula bedlala ngayo bebangake nabo-ke lezi zinto abazenza amakhono abo abaqhubeke bawenza iy'gubhu bazakhe bakhe noba yini into abangakwazi ukuyakha and eFrance njengoba ngisho nginey'ngane eziningi engizithathe ngizisephesheya and ezigidayo ziyazi ukuthi le nto ibaluleke kanjani once uhamba nayo wayisale isiyimali enkulu kabe ngakuphilisa so-ke cela nibanikeze umdlandla bagqugquze ukuthi abaqhubeke nale nto siyezwana qhubeke nale nto enzayo siye sadla zona nje nazi igubhu zabo ngikhuluma ngayo lento njena abantu basemzansi nazi nalezi igubhu ezakhiwa iy'ngane zila ngiyazibona yizona esezibuye zibasize bakwazi ukuthenga ipapa abalale bedlile. Keep it up the good work guys siyezwana umuhle umsebenzi siyabonga sicela sibambise apha majongo
Hayi-ke. Hayi. Ama-fruit-ke lawa. Hayi-ke. Seniyopheka-ke nidleke. Inyama ikhona. Impuphu ikhona izoniphusha uflour nama-vege. Bese niyambatha-ke sebusika. Kunanama-fruit lana-ke amanantshi azodla amahumushami lapha. Mnandi kabi lowo manantshi elahleka la humushami. Sithanda ukubonga kakhulu baba. Oh. Wathi ngiphi isithando sakho? Ngiyabonga. Oh. Hayi ilokho esikufunayo nje. Kulolu suku namhlanje nje osola sifundisa utata ukuthi abantu abaphane. Yeah. Yebo sesino. Siyabonga ma. Sithanda ukubonga kakhulu baba Ntuleleni. Ngoba sengiphelelele ithemba. Nengane nje mase ifika ziphuma esikoleni zicela ukudla bese ngicabanga nokuzibulala. Ngoba ithemba bese liphelile. Hayi ekubinto yokugcina le. Bonga baba nangu babonjilo Akubinto nale yokugcina Maritzburg. le. Yebo. Sizatha nje ukubonga nangu baba ukhona phambi kwakho. Ngibonge nakuyena ubaba uNjini. Yebo. Le grocery langinikeze yona ngibonga kakhulu. Ngibonga ngiphethe. Yebo. Hayi. No sizozama sisi nathi ukubathindela abasra development ukuthi basondele ekhaya. Yebo. Yebo impilo ikhonza ukuqhubeka sisi. Yebo ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu ukhona uMathemba. Ngiyabonga kakhulu bese ngiphelele ithemba kodwa bese kuqhabike ngina sekukhala ifoni ngiye ngajabula kakhulu. Yebo. Ithemba labakhona kumina. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga siyabonga. Mfowethu siyabonga. Sabonga kakhulu. Manje ayikona bese kunzima nami bese caca ukuthi manje angikwazi ukuphuma kahle la endlini ukuthi ngithi ngiyophanda manje ngifuna ngicabange yena ukuthi manje usele kanjani. Manje phoqa ufuna ngibe la eduze kanti ufuna ngiphume at the same time ibhizinisi nakulezi zinsuku ngifaka ama-CV security. Yeah. Umsebenzi awutholakali. Amafuna ngihambe ngofaka ama-CV ngibuye ngizame ukuthi mhlawumbe yini engase ngiyithole ngibuye naye endlini. Hayi kubuye kube nzima ukuhamba isikhathi eside ngimshiye yedwa especially ngamazinga yakho sesikoleni. Hayi siyabonga nje mfowethu wenyanga yamadoda usimele samadoda. Abanye abantu bayabaleka masekunje yabo siyabonga nje mfowethu. Nalabo bomndeni abazama ukulwa nawe ungabanaki bheka nje uthando lwenu nezingane zenu nomndeni wenu. Bheka unje phambili. Yebo siyabonga. Siyabonga kakhulu. Yebo nisala kahle emakhaya. Siyabonga kakhulu. Oh uma kukhona abafisa mhlawumbe ukunidonatela bangenza kanjani? No akulungile. Kodwa ngicabanga mina-ke ngoba bayasibona isimo ababukeli nabalaleli ukuthi isimo sinjani. Ngicabanga ukuthi ithuleleni njengoba ikhona bangakwazi ukuthi bayithinte ithuleleni. Ithuleleni bese ikwazi ukuthi i-channel zonke izinto ngendlela okuyiyona yona-ke sikwazi ukufika. Ngibonga nala eMaritzburg makhona abahlamba abafuna ukulekelela mhlambe babunjile khona useduze la eMaritzburg. Ungaze kusuke mhlambe ngabe eThekwini babunjile nawazi ama-office akhe kwaba la eMaritzburg kwabafisa ukulekelela ukudla lokho okuncane nje. Impuphu lo shukela leyo curry powder lelo klabishi anyanyisi ngakwazi ukwenza umehluko bale bedlile la ekhaya. Kodwa nathi ke niyosithinta sibone ukuthi kufika kanjani la ekhaya. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Siyabonga siyabonga. Machong. Hayi. Sharp Machong. Nakulabo abafisayo kanza ukuthi siyacela mhlawumbe befisa ukwenza ama-e-wallet umfowethu khona uzoyishiya inamba yakhe mhlawumbe nayo ngakwazi ukuthi niyisebenzise mntababa ngicela ubaphi inamba yakhe yocingo 072 566 891 iphinde mfethu 072 566 891 kulabo uNkulunkulu othinta inhliziyo zabo bangamenzela mfethu i-wallet angakwazi ukuthi banikele isandleni ethu njengoba ekhaya akwazi ukuthi nayo athenge ukudla baphile. Siyabonga. Yebo. Du. Yebo lo. Asingena leso mbese.
Hawu, Hayi. mama. Wentombi, yilobolo lakho le. Hamba nawe. Hamba nawe ntombi. Hayi. Hayi ke. Babona ukuthi ingubo impela ngadrive babephethe. Yeah. Hayi. Awuzofuthumala mama. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, siyabonga. Hayi. iyona yona